Awu uzawufika uzosala ibongo uzwamuhle wakithi. Ngiyagoduka phela ngiyale emakhaya. Manje yabona mase kade wabhunguka njengami futhi ungenamali. Fama ufike emakhaya ufika unje. Khona omama bezofile balutheke nje, bakikize nje. Ngingabuzwa lutho. Hayi awusabuyi ngene ukhome ngaka. Hayi ngiyabuya. Phela lapha ekhaya ngithi kwenza umsebenzi wokubuyisa umgideni. Nomgideni bayahlupha amadoda. Umgideni samfihla kahle namehlo. Akasayazi manje indlela ebuyele ekhaya. Ngiyasola shothi wafika wenza lobuqhwaga bakhe lapha. Wavele wafike walwa bavele bamqhatha noDavid. Uyamazi uDavid. Khumbula wenzani uGoliath. Shothi umgideni uvela ukukhipha amehlo. Hayibo, indlela yempumpulu ihamba apha umuntu adagcina. Kanti hawu ayiviwe ubala kakhulu. Uyabona nje umunye kanjalo ushona phezulu. Uzofica ibhodi libhalwe umbumbulu. Muso lo bhodi uthatha ikhumbi. Ku-15 minutes ukusuka lapho ufike khona. Hayi ke kakhulu. Kulani nginjani manje? Hayi muhle. Hayi muhle impela. Zisangithanda intombi. Hawu na kanjani? Zisangithanda. No uyazi ukuthi hawu. Kulungile wakithi. Hamba kahle mfethu. Awunala lela bhodi. Umbumbulu. Hayi lo. Uba futhi 15 minutes nje kuyembumbulu. Kwawu 603 rand futhi manje. Amgideni uzosibuyisa. Angilapha. Imali engaka 603 rand. Hayibo. Mgideni mfowethu ngixolela uyoyibuyisa ngilapha. Angilapha. Hawu